usikelani kanjalo udream pepper ngoba uyawumosha musika kanjalo fanele usike uthi cup. Ngiyeke nami ngipheka ngendlela yami nawe upheka ngendlela yakho. Angithi ukudla mase ngikuphekile kuba mnandi ukudla enjoy. Bayifunda Indaba yabani? Ndaba. Khuluma indaba ma. Ngiyazi ukuthi musubuza kanjani isuke sikushisa. Umamkhizi. Useneso. Umamkhize muphi? Lo kabhuti. Umfazi kamalume Uqomile. Hawu, ngazi ngamjabulela dade esandokushona nje umalume dade usenesoka waziwa nenhlanhla. Kahle bo. Usazilile nje nalomuntu akakagezwa ngisho ukugezwa. Bunyalala amabhadi phekwendoda yomuntu. Phela uqoma magwasa lo lapha ekhonini namatekisi. Hawu, waziwa nenhlanhla wathola nendoda enemali. Kade umalume ehlala naye enganayo nemali. Eyogezwa kangingeni ngoba ngiyazi ukuthi uyageza every day. Ukhohlakele kodwa wemakhotho wakho. Uyazi ngiyakubona ukuthi wena mhlazane kwahamba undodana wami uyokwenza njengalesi qhemqhem. Wema, fanele niyamjabulela nini. Angitsikhathe eshonile umalume, inini enihamba niyomduduza, nithi inkosi bisivumile ukuthi ahanjelwe indoda. Namanje fanele ngabe niyahlangana namakhosikazi akhe senkonzweni, niyombongela ukuthi shuthi inkosi bisivumile ukuthi abe nesoka. Inkosi ivuma ukuthi abe nesoka lomunye umuntu, indoda yomunye umuntu, indoda yomswayo. Manje bezothatha indoda enganamuzi, athatha indoda homeless, noma athatha indoda yanika indoda yesihlahla. Indoda ithathwe emntwini, umuntu uthathwe emntwini. Kodwa wawuthathwephi? Yizini lezo ezikhulumayo. Fanele ningabe niyamjabulela nje umuntu uma engabe sethola isoka. Kubhlungu kabi ukulala wedwa zikhona ingubo ezinamehlo la. Abantu khona nje umthembu blanket. Ma. Athi lokho kunywa odongeni blanket. Oh, electric blanket. Khona lokho woke. Ngeke nje ma. Naye phela bengekayithathi indoda angayazi ukuthi uzoyenzana ube nenhlanhla nje. Futhi ke nje South Africa isithembu sivumelekile from the president to the bottom band. Awu. Kodwa magwaza igose enkonzweni. Akumele ngabe wenza lento ayenzayo. Fanele ngabe wenzani? Angithi nina nonke nihlale nithi uJesu indoda yeni indoda yabafelokazi. Kuyafana ke noma ngabe kuthiwa uqoma uJesu ubezobe eqoma indoda yeni. Kuyafana ke nokuthi aqome umagwaza. Bazomshera nje izinto ziyashera emhlabeni. Naye isibusiso sakhe asiphiwe inkosi. Manje yena fanele enze njalo oqala niyazi ukuthi abafazi baningi abafazi kunamadoda emhlabeni. Wena wakho umshelano bani? Phela wami mina ngiyamgcwilisa ngeke ahambe ukuba kuthiwa indoda noma ugwazi ubengalamba ekhaya ubengeke ehamba ayofuna kabi ngaphandle. Mina wamngeka ngaphandle ngoba uyasutha ekhaya. Uyajabula dada. Umgada ngethoshi. Umuntu nje fanele imjabulele uma esewinile ethwele indoda eright. Kade ayihlupheka la nomalume eseyitholela usomatekisi ke naye fangabe niyamjabulela nimbongele. Ngoba ukuba indoda eyashona ukuba kwashona yena njalo kwasala yena umalume. Ngabe nina futhi sesenimgqugquzela umalume ukuthi athathe umfazi omusha. Hayi kodwa mina makoti kangiyithandi lento ngoba ihambelana nento yokufeba lento ayenzayo. Kahambe lapha cishe kusondelana. Akusondelene ngalutho nje ma. Angithi umalume usihamba phe kwakhe samngcola sihamba nawe. Samgcika umalume. Akafebeli umuntu ke uyitholela indoda uyayithanda naye iyamthanda. Akabandi nanokubanja umntaka baba. Uphansi le nomculo usasho lapha kuCrosscat. Hayi ke asazi kodwa kusalayo ke akalalela umculo yena uma gaza adla umfazi. Shwele baba. Shwele Thixo wabafelokazi. Hayi nje noma ngabe kuthuthi nawe nje ukuba kwathi kufa ubaba kwabe kukhona okushelayo. Ngabe nawe uqomile unendoda yakho. Angishangi phela mina. Angiguli nje ekhanda. Angiguli nje ekhanda. Ubaba womnyeni wakho washefa lela thaka. Asoze ngaphinde nganika umuntu umuntu. Mangaqhamuka uzuma nje manje athi naye inkandla ozongani nganqaba. Ngeke ungibone. Ngancame ngingqume ngiyoyincwaba. Hey kungiboni. Nokuthi ngiyazi ukuthi vele ngekwenzeka yikho indoda esile engafuna wena. Khuluma kakhulu uthanda nezindaba zabantu kodwa ezakho ziyakuxaka.
Mina nje ngicela wazi ukuthi mekufa indodana yakho nje ngoqoma nje sasemakhazeni ngoba nami wathi if ngisalelo 30 days uthi ngiphile ngisalokhu ngilindene nenzile ngilindele ukuthi ngikhumule inzile esingayazi nokuthi yafika noba uyabona impela inkosi impela ukube ngiyakwazi ngaba ngisahlali nawe uyodivorce yimiqobo lwami wena ukhohlakele kabi wena impilo yokuphilwa manje ama-priest lawa umfana wami uyovela uwaphe nje indoda ongayazi njengoba enemali engakade umfana wami ayilahleni bakwethu ayikho nje leyo nto wena ufuna ukuthi uma ngabe sefika lapha nezulwini kuthiwe wenzani ngempilo yakho athi ngazi lelo indoda yami kufika abanike wena noma yena noma ngingafika yena noma ngingafika mina impilo yokuphilwa yikho na uthanda indaba zabantu kuba nendoda yakho nje nawe wayiqoma uba besefile baba ulokhu uthanda indaba zethu angiyithandi indaba izona ezithanda mina makoti kanti uyokubone nini lokho athi bayafika lapha abantu phambi kwakho bezongitshela indaba sengiyithanda kanjani mina indaba angiyasukelwa ke kodwa manje awusike lapha uDream Pepper wena kodwa usuku bamemile ukuthi bazokhuluma futhi usukwazi ukuthi baze ngeindaba oqeda nikupheka bangilandi phela wena indoda yami ngizobuza ukwenza ukuthi ngiqeda nini ukupheka ngithi nawe wafika ngokuzogana la ekhaya thatha umesi uqobo kwakho ukudla ukupheka okusala mina ngayisala indoda yami ayongilandela isisebenzi lesisiwe uyajabula ntombi kanti sewawuthini mawuthi sizosiwashela isiphele wawucathi sizwezwa wrong ke mina ngishongo njalo ngathi ngimfice epheka uzoqhubeka pheka engimfice washo uzoqhubeka washo ngenzwenjiwe angithi wangibona mina ngashada nezipho zami ezinde kwakuyisani leyo nto ukuthi angizowenza amawashing mina wait Joseph cha khona ube lo cha uyakhuluma wemfana umuntu umbizele na usupheli kuphekile sesiqedile sesizodla wenzwani lapha wemakoti ngiyawasha ma ikhadi lami lokhu limpongozile bakithi kanti udla ugesi wami akuwashwa ngani phandle epompini ngiwasha empompini khona ngizoba nezipho eziqothukile njengawe bese indoda yami yangishiya ihambe yofuna abanezipho nama manicure uzwethu umfana omfuneni manje umfana wami isiguli ngabe nemali uzobenza nabantu banamamalicure la ma fanele ukhumbule ukuthi izikhathi sezashintsha angithi impahla zakho uyithola iwashiwe manje ke yini ekudinayo uma ngiwasha ngomshini ukhumbule ukuthi mina ngishelwa ngemfuleni njengawe mina ngashelelwa e-restaurant ngadeyithwa mina angeke expect ukuthi ngizophila impilo yokuqaba leni nenikhuleni iphila ngiyasebenza nami njengomfana wakho angeke ngiqothukelwe yimini ngizowashana nezaneni ngeingubo ngesandla lalela ke mina ngibuza into eyodwa la ekhaya wawuthi uma ufika wathi uzokwenza na usho ukuthi uzowasha la ekhaya uzopheka wathi uzokwenza lembuko angizojabulisa indoda yami phela mina ngingazili ukuzogana nina nonke nina mewuthi ninenkinga nifuna into zenu iwashwe ngesandla hambani ke nowasha eminyango ngesandla mina ngeke ngize ngiyenze leyo ngengenwe inyumonia nginayo imali yokuthenga umshini futhi ukhumbule ukuthi izikhathi sezashintsha mina ngilotshelwanga ngeinkomo ezinoboya njengawe ngalotshelwa ngesheke mina lalibhalo balelo sheke mucabanga lalibhalwe indoda yami eyingilobola libhale ngepensela layo ukutshela ubani lokho uyena wakutshela uyena phela ngeke akwazi ukuthi angibhale ngempensela mina ubusuku bonke kodwa bese yahluleka ukubhala isheke elizongilobola usuku ubhalwapi ubhalwani yini ebhalwayo akuyona indaba yakho le ukuthi ngisuke ngibhalwani wena nake indaba zakho ujabulela ukuthi nje ngiyakuvumela ukuthi ulethi washing yakho ngikwashela ukuthi ngizoke ngiwashe ngani ke akuyona indaba yakho leyo ukuthi uyangivumela kuchaza ukuthini ukuthi uyangivumela awungihlahluba chaza uma uzothi uyangivumela emzini wami lalela wema ngathi uyakhohlwa ukuthi mina nawe safika ngokuqoma la ekhaya
into engizocela ukuthi ungenzele yona ukuthi uvale imbobo ngephalishi uvukile imbobo wenza ngayo la ekhaya. Ungana ngisayiphuza phela lokungana lezi ezinye izinto ojoko nayo yonke ngiphuza lokungana i-dream tea. Kodwa nanga ngaphathe khona enye bengifuna ukuthi uyizame yona Mkhosi i-calamine tea. Ngiyazazi Mkhosi izinto eziphezulu athi ndodana le France wangiphathela nemood ngesikhathi ese-France. Ulungile sokhuluma neStreak ulungile nangu nomakoti akaguqe ngisho ukuguqa ulungile ngiyabonga kulungile bye ngiyabonga wemakoti abayanisa guqe ngisho ukuguqa amathethe amati ayabanda ama-tiles phela nalakhula kusini kusho khona phela nakho nalomyebo obufake ekhanda into yabeyungu angazi ukuthi wonani ukushuqula konani ukuthi umuntu ashuqula zothe semzini akukona ukushuqula lokho enkwenzile uchaza ukuthini awuboni ukushuqula lokho cha ngibona ubuye phela umuntu ngene esitolo athenga isigqoko sakhe nami ngangena esitolo ngathanda nasi isigqoko manje ukuthi wena uthanda iduku sekufanya kube inkinga yami uyangijwayela kodwa ma kahleni-ke wentombi kaJosiah uyayibona ukhuluma nobani ngiyayibona ngasalela indoda usuzokhuluma kanjena nami kodwa ma urongo ukuthi ungangitshela ukuthi mina angishuqulile ubona ngisifakile nami isigqoko sami cha faka noma iduku ngaphezulu noma ibharethi ngoba nini umahluko uyahloniphisa semzini la uhloniphisa ngani angithi nalesi safika nabelungu nebharethi yafika nabelungu ubani kowadecide ukuthi siphe sabelungu ekufanele sisithathe uNandi wayithathaphi ibharethi waweza wena kuthi umkabayi ubegqoka ibharethi ungazodlala ngami ma usedelela njalo makoti ngihambe ngithatha zonke izinto zabelungu lezi bese ngizenze ezeni sekunokudelela phakathi njalo lokho kusho mewukuthi umZulu omkhulu ufuna ukuhlonipha awuthathi ngani inhloko uyifake ekhanda mefuna ngibe umZulu-ke mina ngizohamba ngamabele la ekhishini ngoba kwaZulu umuntu wesifazane uhamba ngamabele babengekho brand ekipa yazi ukuthi mangakutshela umyeni wakho yonke lento isho wena ophelelwa umena ngabulala nawe awawukhona wentombi yomuntu phela wena wamzala wambeletha ngemuva mina ngimbeletha ngaphambili ngabubani ngiyo kandaba yakho leyo uma ufuna ukwazi uma wamhamba omgugulisha akuthi ngiposte yonke lento ngisazi ukuthi kuthiwa nje hawu angithi wena ukuthi awuyifuna izinto zabelungu suphethe izinto zabelungu ubona umlungu la efika nabelungu namachayini ungayifuna izinto zabelungu njengoba usendela abangani bakho ama-message gijima ngenyawo njengoshaka uyihambisa i-message ngoba izinto zabelungu aniyifuni kodwa eyivumelana nani niyayifuna yashisa nje eThekwini ukuthi ngalo ngigqokana newiki ngiphinde ngigqoke neduku sengishola ukuthi le eshoyo ngizoyiposta la ukuze abazalwane bake bakubambele isiguqo dinga isiguqo wemakoti bengisacela ukuthi ke sihlanganise iprogress kamalume wakho ubhutilo wami umncane wakhe ukusisa Mina mama bengingabona isidingo sokuthi size senze izinto eziningi. Umalume bengasebenzi eyihlalele emjondolo. Asenze nje umncwabo besimple. Sithenge ibhokisi leli elishibhile elime njengofish. Sithenge nje nezinto ezibasic ukuthi sikwazi ukuthi simgqibe. kancane nje makoti. Lo ohambile bekubhuti wami hayi wakho. Bengisacela ukuthi silandele lokho kuzoshiwo yimina owami. Ngeze ngahle kwamakoti abantu esontweni nasendaweni owambhuti uzongena phansi iCrasket eGold izobe neyibrika ngifuna lithi malehla makoti ibhokisi lishiculo leJoymas celebrating lithi undizenge fest ngifuna ingane kababa license ithokoze ingabe nesizungu ingane kababa emkhukhwini iphinde yoba lesizungu egodini ungiswa kahle makoti ho wamkelo ubhuti Cha mama inkinga enginayo
ukuthi usubiza into eziningi kakhulu. Number 1 bengingakuhle ukuthi ukhulume into engangephakethe lakho. Number 2 angisibona isidingo sokuthi siwaste imali sithenga ibhokisi eliyingqokonqo kumalume kade ehlale emjondolo. Kungcono uba wathi leyo mali asiyisebenzisa ukuthi simakhele umjondolo onebhokisi ke legoride lelo lishoyo kancane nje makoti. Alihambi ke lodwa njalo ibhokisi njengoba ligoride nje makoti. Lihamba nenkomo, inkunzi emabala. Akekho umnumzane wekhaya lakhe oshona phansi engahlatshelwe. Futhi leyo selikhafwe ibhokisi ngesikhumba senkunzi. Nginenkinga ke lapho ma. Okokuqala nje umalume benganalo ngisho ifridge. Akaza ayithenga inyama bengayazi nokuthi ithengwapi. Mina into ebengiyibona ngoba naye nje bephila ngama vegetables. Nathi kufanele simhlabele isaka liyamakabishi. Ngeke phela umuntu angayithengi yena inyama ephila bese simvalelisa ngenkomo esehambile esethule. Wemakoti ngingena phi mina ekutheni ubengayidli inyama umalume wakho. Mina ubhuti ngithe ngizomncwaba ngenkunzi. Ngoba la emphakathini abantu fanele babone ukuthi kuhambe owami bhuti. Akusukho kha wena ke futhi. He kamfana wami le mali ezobikhokha. Angithi umfana wami osebenza le France, usebenza kanzima. Wena uhlanganaphi nokuthi kuzobe kuyimalini ezobikhokha? Lalela ke mangike ngikukhumbuze nje. Wena wayechuzela ukuthi ushade nendoda yakhe enganamali. Angeke ke bese kulokukhokha indoda yami ikhokhela wena. Nawe bakhona ontanga bakho abashade namadoda anemali. Ukuba wawuzazi ukuthi ufuna ukuba nendoda enemali, wawuyoshada icomrade nawe njengomakhumalo, nawe ngabe nenkandla yakho, ngaba uhluphi mina lokhu udla imali yendoda yami. Yendoda yami imali kuzosho mina ukuthi yenziwani. Nale ndaba yalo double ply weblanket ofunayo ngeke uthole. Umalume ufela ubulawa inyumoni. Mesefile efizwa amakhaza, ambulala amakhaza sefanele mesefile manje simphelezele ngoblanket. Ngeke nathi ngemali yendoda yami. Uhambe rongo ngoba akusi udouble utriply futhi ngifuna kube yifake code lethi phuphu ezogibela pheko sikhumba sayo lenkunzi engithi ke uzaqhwatshwa futhi yonke lento yadisho ngizothatha ngathi kade kudlula nje ibhanoyi makoti wami lithi kunomoya ngangakuzwa ngoba mina ngithi wami cha mama mina ngiyakuphikisa nje impela futhi nale ndaba yokuthi njalo kancane mesikhuluma ngendoda yami wena lokhu ngikhumbuza ukuthi wayifundisa ngifuna wazi ukuthi umyeni wami wayifundela yena kuyimanje uyena okhokha le TAFs wena uzange uzukhokhe ngisho isenti ukuthi afunde so nje angizulokhu ngikhunjuzo wena ukuthi wena ingane wayifundisa awusazi nesikole ukuthi sibhekele kahleni bo kanti le mali lena yamaphinifa kwathi uyokhokhela i-registration kwakwenze njani ngathatha imali engangithunga ngayo amaphinifa ngamnika 1500 wathi uyokwanela u3 years wonke 1500 kwaphuma ephaketheni lami imali yami yamaphinifa namhlanje mina ngimfundisana usafundiswa woTremsa bando wena ngathi umzala wawuthi uzokhula adleni uzokhula afundena akayidelelanga ukuthi umzali enye into ke futhi engifuna ukukucacisela yona umalume njengoba ehlele emjondolo sizomncwabela emjondolo anginayo mina imali yokuqashana namabhasi siyongcwaba kumasabhabha kade ehlele emjondolo ephila mesefile sekufanele ayolala nabelungu kumasabhabha mkabe mhlambe isinefu sami ngisibeke phi ngoba ngathi kuvuka umoya ubambelele lamasabhabha kuphela wangayibamba indaba yokuthi buzoncwatshwa emasabhabha eduze komlungu uFanvik nathi thuna lika Fanvik nanti thuna lika Bhutwami akezuncwatshwa akayiphansi mengancwatshwa eduze komlungu lutho akamazi umlungu lokhazalo akazamsebenzele nakanye umlungu akazambona umlungu akazamthinta sekubalekile manje ukuthi mengabe selele esethula ubhozi usule ngithikithi sekufanele ayolala eduze komlungu ngingelaphi mina lapho ngoba abantu emphakathini bazobuka mina njengodadewabo womuntu othanda umuntu wakubo omncwabe ngedumela ngingelaphi mina ukuthi uke wambona umlungu noma ngihlangana lapha angene mina mina umfundisi webandla ejabule ngigosa phela mayibandla lijabule ngijabule mina ngaphakathi ngihlangana
nayo ke ngisho Umalume saphila belingajabuli ibandla uma ngabe likubona ukuthi umondla kungcono ukuba umenzele izinto esaphila manje ufuna ukuthi umoshe imali eselele futhi sengikhohliwe makoti ubhuti wami my brother ubethanda umbala opurple so ngithanda ukuthi kube nezimbala ezipurple yonke indawo purple zwile purple bhala la akukho imbala eziphephula umalume ubethanda umbala ophephula ngoba beneshethe elilodwa eliphephula hey ukuba ube nawo amanye amashetha eminye imbala obumthengela wona ephila ubezobe ithanda yonke imbala hamba kuyofuna amatoho umncwabi ngemali yendoda yami indoda ekhwela mina izokwenza into eshiwo yimina lalela uyazi ngade ngangibona ukuthi awufundiswanga kini ngeke ngisakubuza ukuthi ubani inyoko ngoba ngakuguglisha ngamthola ukuthi wayewe kumgwaqo awuthi umgwaqo yekunje yabona ke yonke lento ekhulumayo uyafanele ukuthi uhlafuna amasinya akho ngoba mno wami nodana uswamina lo So ke siboneke dad. akuthi ke ngifoneke phela unginikile ne-airtime yase-France uyesa futhi ukutshela ukuthi uyesa ubesho ukuthi uyesa emngcwabeni manje umuntu wase-France uzokwazi kanjani ingcwaba umuntu ngale ndlela esho kwale airtime onayo imina ebengikhokhela umasingcwabisane fanele ngabe ifakwe kumina kube ukungangidla ithembe nje ukuthi ubatshela ukuthi airtime yamasingcwabisane ayifakwe kumina hayi boy Boris yami lena Boris lama Boris kade ngimthathele wona ubhuti la amancane akaze lalela la makoti angithandi lento ukuthi siloku sikhombana uyazi ukuthi uma ukhomba omunye umuntu kanje leminyiminywe ikhombana should ngihambe ngemvuko ngidithende mina bengimthathele wambhuti amaPoris njoba ngibuza ama-casket nje ezohamba ngengoma owamntaka baba amlemali No, umncwabe ngephakethe lakho. hayi ngaza